Lena inkondlo entsha echaza umzimba womuntu omusha onezimbobo zenganono ipenda sithombe sosuku lamaphupho iningi lawo ashabalala mzukwane azalwa kabusha ngathi sizukulwane samanje ngomhlatshelo wegazi lamaqhawe adela ukuphila kwawo efela ingomuso elingcono. Bafowethu namuhla olwamanqamu kunqunywa ugwayi katiki siyakudela ukuphila kwethu. Iningi lethu losala empini ngezimpilo zethu. Ngegazi lethu siyayithenga imfundo engcono yesizukulwane esizayo. Akuhlehli ibhunu siyayithatha ngendluzula i-Afrika, isiqubulo samaqhawe amasha. Usaphila namanje umsindo waseSoweto. Izintuli zalola suku ziphila emkhathini. KwakunguLwesithathu usuku. Ilanga ligovozele isibhakabhaka. Impi yaseSandlwana izelwe kabusha. Abantu abasha behlobe ngemifaniswano, amabhodi nezimbokodo, abanye bekhala behudulana, begolozela inganono icala. Isicelo selungelo lokufunda ngolwebele ubuyacwa. Imizimba yabafowethu eyasala esitaladweni, abanye bephefumula ngamanxeba bevuza igazi benethemba lokuthi ukufa kwabo hleze kokhunjulwa, hleze umuntu omusha uyokhululwa beqonda ukuthi igalelo labo liyovula iminyango yempilo engcono kumuntu omusha wakusasa, belwela abakhasayo nabangakazalwa. Bheka namuhla sesafunda ngokuzikhethela, imfundo yaba yilungelo lawonkewonke yatholakala ngisho ezilalini, laguqubala kwanethi imiyezane wafunda ningizimu. Uthi wawazi uyoke uhlobe ngezifundiswa zebala likaCetshwayo. Abameli, onjiniyela, ochwepheshe basemkhathini, imiphumela yalola suku lwegazi labafowethu ningalibali. Sebekwelamathonga abafowethu, kepha kunezifundo ezimbalwa abazishiyayo. Yimele into okholelwa kuyo, lelo phupho lizofezeka, zimisele. Imvelo iyaliwe ukuba ifeze konke esikholelwa kukho, inqobo nje uma singangabazi sinjalo siphokophele. Ungalibali. Emhlabeni kuyabanjiswana, ungangideleli uzongidinga kusasa. Umuntu akahlonishwa ngoba nakhu ewutho, kepha ukuba ngumuntu kwakhe kuyisizathu esanele ukuba umnike inhlonipho. Asingabukelani phansi sisodwana ndlemnyama siyadingana, asingacwasani. Kungokobulili, ngokobuhlanga, ngokobuzwe, ngokwezinkolo, singabandawonye bafowethu. Singabantwana baMvelinqangi abaphila ethempelini umhlaba. Sishumayela uthando nokuzwelana. Isicebi masithobele isichaka. Kanjalo nesichaka masithobele isicebi, sehlise nokukhulumela safuthi, siqinise ekulaleleni nasekufundeni. Izimfihlo zomhlaba zisezincwadini, singaduki umkhombandlela usezandleni zethu. Iphimbo lakho lingezwakala, kuphela nje zikhaliphe ngolwazi. Impilo mayikuphushela phansi, yilwa ungayeki ukuzama. Konke esikubona namuhla Kwathengwa ngegazi lokhokho bethu, usikompilo lwase-Afrika. Isiqubulo samaqhawe sithi. Umuntu ngumuntu ngabantu.